Wena ungangijwayeli kabi. Angibizi ngalo sisi. Angibizi ngalo sisi. Angibizi ngalo sisi. Yes. Angibizi ngalo sisi. Angibizi ngalo sisi. Umshela. Wena bandile na ujwayela kabi na abantu. Ujwayela kabi abantu. Ozala. Ozala abantu. Ujwayela kabi na. Ozala. Sumo. Usungibambe wena. Ima sumo. Bala ujwayela kabi wena. Yabo nje. Ubalekelani? Yabo into Ubalekela inkinga zakho. Hlala la inkinga zakho. Ubalekela abantu bakho. Hlala la inkinga zakho. Nisimambelani vele? Angithi uyabathanda boba u2. Fihla ingane wena. Angithi uyababa. Yakho umuntu ongafihla ingane abantu. Lale. Ngibingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Elami igama nguStufuza Dlangamandla Zulu. So sivashela kudadewethu uzosichazela kabanzi ukuthi kungani ekhethe ukuthi afinyelele kulona lolu hlelo lolu. Sabona kunjani? Sawona siyaphila. Ngiyaphila. Ngicela igama lakho nesibongo nala siwakhona. Igama lami nguSilindile Isibongo Ngamthembu ngisuka eClermont kwaDabeka. Okay. Ngicela ungichazele kabanzi kungani ula ekhaya and ungiqaleleni ngalendlela ukuthi uyangenza understand ukuthi naqale ngihlangana nomuntu wakho. La ekhaya ngibhalela incwadi ngoba umuntu wami uyangifebela manje. Angisaboni kahle. Okay. Yeah, siqale ukuthandana naye sesineminyaka emibili manje sithandana. And sinomntana osena 8 months intombazana. Okay. Yeah. Mhlambe the time niqala ukuhlangana wathi wena usingle noma wathi unomuntu vele? Naye wayesingle bandla. Wena? Nami ngisingle. Okay. So uqale nini ukubona umehluko ukuthi konke seyenza manje enje kade angayenzi nisanda kuqala ukuthandana kusekuhle nje? Ngibone ngoba sengitetile nje izinto bengasakufani naseqaleni akusafani nje naseqaleni manje. Ubenzani? Imali sayisendi kokuqala behlala sobabili. Ngathi ngiqeda ukuteta umntana wathi kumele ngigoduke ngiyohlala ekhaya ngoba ingane isancane ngagoduka. Okay. Yeah, mengithi ngiyavakashela ngibona ifoni yakhe hayi ngiyiphethe ifoni yakhe ngiyabona igama elibhaliwe Ayanda lafaka no heart. Okay. Yeah, ngambuza ke waphika. Yebo. The time kade umbuza ubenjani ebusweni? Mhlawumbe ubenolaka wathetha noma? Yebo, benolaka sisami. Okay. Benolaka ngoba becishe wangishaya futhi. Ekwatela uthi umbuza? Yebo. Okay. So uke wazama ukukhuluma nalo othi Ayanda noma ukazi nje inhlobo uqalisa. Usadila nomuntu wakho wena? Ngisadila nomuntu wami kuphela futhi ngifuna ukubona ngempela ukuthi uyayenza leyo nto ingakho ngibhalelele ekhaya. Ngifuna ukubona ngiyibonele ngamehlami. So if vele ke bonke uzokhetha ukuhamba umshiye ningasathandani noma uzoqhubeka naye? Hayi ngizokhetha ukuthi ngimshiye bandla ngizomshiya. Okay. Ngifocus kwingane yami nami. Okay. Phela ngibe ngimthola umunye umuntu ngesinye isikhathi. Uyaduba nje awukwazi ukuthanda nomuntu ebe nemuntu wakhe naye? Hayi angikwazi siswami angikwazi. Okay. Okay. Sixhumanele naye uBhutiza. Ngamcela sasondela ukhona kodwa khona umuntu ahamba naye. So ngicela unginesikhathi sincane ngikhuluma nabo ngiyothi mase ngiqedile mase ngiyakulanda. Alright, ayikho inkinga ngiyabonga. Ngiyacela sisondezele bona. Ngiyafisa ukuthi ngidlulise ukubonga kunina nonke nikwazile ukuthi niphumelele kade kuyiwe emanzini beyohlambulula nje abantu abanye bahambele ukuthi bavulele inhlahla zabo abazalwa nazo. Ngiyabona sibonile niphumile ngobuningi benu siyabonga futhi kakhulu. Into engijabulisayo mina ukuthi ngibuka ukuthi indlela enikhuthalele ngayo impilo zenu isho likhulu nakuthina esifakile isandla ukuthi nigcinene right. So osalileke noma ungenzeka ukuthi ubefisile Nkosi yami washo ukuthi akwazi ukuthi aphumelele kulokho kwedlule. So abaphathi bakwimpande zama-Afrika baphinde bakuveza futhi ukuthi bayayisa futhi abantu ngomhla kuSeptember. So mewukuthi usalile kulokho kwedlule lisakhona futhi ithuba ngomhla September kuyobe kuyiSunday. So ama testimony ke asengenile bakithi noma ngingakatholi ikhathi ukuthi ayisende yakhe testimony usangayisenda nje ku 062 219 77
4748. Nakho okunye engafisa ukuthi ngikukhohlwe. Lapha kwimpande zama-Afrika bathe ngoba naku-August kuyinyanga yabantu besifazane, so yonke into isespecialini. Nama-products ey'nsizwa nawo futhi ase-especially nakubona abantu besifazane kuphela ngoba nakho sithi inyanga yabantu besifazane kuphela. So September ungasali kuyobe ku-Sunday, kuyobe kuyiwa futhi emanzini. Okwakho ukufona nje ku-062 219 7748 ubuze ukuthi njengoba kuzoyiwa emanzini yiziphi izinto okudingeka ukuthi wena uziphathe uma ngabe uzongena emanzini. Osisi-ke abasebenza efamasi bazonichazela zonke izinto okudingeka ukuthi niziphathe. And ngiyacela ezinye izazo ningayikhohlwa bakithi, nenze sure ukuthi niyabuzisisa, niyaphatha ngendlela enizobe niceliwe ngakhona. Kusawukuhlangana futhi lapha Shell Garage ku Soldiers Way la kade kuhlangene khona ekuqaleni, nakhona futhi kuzohlangana ngo-6 ekseni. Angeke lize lishone ilanga, bekade bekhona babonile ukuthi asithathanga ilanga lonke. Umkhulu uzamile ukuthi asheshise nakhona, hayi ukuthi ubesesheshisela ukuthi abantu abarojwe, cha, siyazi ukuthi ziningi izinto ekufanele nizenze nanosukwini kwayinathi mningi imisebenzi esibhekile usuku nosuku. So besingafisa ukuthi kululeke isikhathi. Akekho umuntu ozothi ulibale kade kuyiwe emanzini wafika late kuba ngeke nje ufike sekuhlwile, uzofika kusakhanya vele because kuzobe kuphuthuma. Kodwa lokho kuphuthuma akusho ukuthi nizobe nirojiwe, cha, yonke into izokwenziwa kahle ngesnack. So uma ngalithola ngithuba ngoyedlule alingaphuthi-ke futhi nalokho. Bye. Sanibonani njani? Siyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela kwasigoleka nesibongo nala usakhona. Igama lami ngu-Ayanda Wandlovu, suke eClermont Tadabeka. Awuphi emakhaya akho? Asempendle. Kunje kuphi empendle? Ingase Swamp. Ingase? Swamp, empendle. Oh, okay. Angikwazi uziphuma ubhekephi. So ukhulela khona noma ukhulele la Tadabeka? Ukhulela Tadabeka. Okay. Ngicela ukuthi kama nesibongo nala usakhona. Igama lami Wandile Sibongo Wakhoza, ngisoka eClermont Tadabeka. Okay. Amakhaya akho kephi? Asemafakatini. Oh. So nahlangana kuphi noba2? Sahlangana eFlorida. eThekwini. eThekwini. Yeah. Ebusuku. Yeah. Yazi vele eFlorida emini anginathi isiphithiphithi njengasebusuku. So yini yakuchaza ngayo? Usisi. Nje indlela yona. Okay. Isimanga sakhe, akubona ukukhuluma wakhe. Okay. Yabo kunalezi zinto lezi nje engazi ngikholwe kuzona njengo Love is Fit site. Okay. Yabo ngathi nje ngimbona ngachazela. Owachaza. Angichaza. Ngaleso sikhathi umbona ubungenayo umuntu uthanda naye vele noma ube khona? Ubungenayo vele. Abantwana unabo? Anginayo umntwana. Awunamntwana. Okay, ngicela ukwazi ukuthi unabo abantwana noma cha, and samkade nisahlangana wawunayo umuntu noma cha? Hayi cha. Anginamntwana, angangenamuntu. Ngaleso sikhathi. Yebo. Okay, senesikhathi singana nindawo? So sahlangana last year. December. Last year December. Okay. So uthando lwenu mhlambe lwaba nawo imehluko nisaqala ukuthandana kwaya ngokuya kwashintsha noma kusanje ngoba nisafila ngalendlela nanifila ngayo nisaqala ukubonana yini? Hayi kusamnandi nje. Nisa right. Anikaze ni plan abantwana nje wara wish. Hayi. Besingafike lapho. Oh kusekeli kakhulu. Ekuveleni kubo kaNdlovu bungacabanga into njalo. Kona bese ngicabanga. Okay. Ngoba yena ngifuna uqamba manga uyanginika ukuthula. Nendawo yami yangazi sokuthi ngenhloko ekhaya. Ayona impempe. Akayona impempe. So if kuyenzeka ngejene akayena uJerry ola. Cha ukhulele ngomqondo. Okay. Uyakwazi ukuxoxisana nomuntu sibe ne conversation ekahle asho ukuthi yini into angayithandi. Bese nami ngiyalungisa lo maphutha lawo siyakhana kahle. Oh okay. So if kuyenzeka mhlambe ngelilanga umthola ukuthi khona umuntu abonana naye mhlambe nje basayikhulumela mhlambe usashela kodwa uyamlalela loyo muntu uthi ningene noma mhlambe sebeyathandana, ungakhetha ukuqhubeka uthandana naye wenze sure ukuthi bayahlukana naloyo muntu noma ungavele uyeke nje kwasana udube ushiye phansi? Ngamani ngiyeke. Ngamani umyeke awufuna umshare?
Angithandi umshare. Okay. Dadewethu, if kuyenzeka uwandile uyambona ususematasa nomunye umuntu. Okungenzeka mhlawumbe ukuthi umuntu ayevele khona wamfihla noma umuntu okujoyinile vele ekuhambeni kwesikhathi kwi-relationship yenu. Uyambamba nje indlela thizeni ukuthi okay ubhizi umatasa nalo muntu lo ungakhetha ukumshiya umale nihlukane noma ungayiqhuba noma izacile. Hayi ngingayiqhuba. Ungayiqhuba noma izacile? Isizathu Ukamthanda umuntu wami. okay. Ish kulungile. Ngisane surprise yenu nobawu2. Surprise. Yes, ngicela ukuthi nje niphakame nibhenga la khona ngizokwazi ukuthi ngiyilande ngisondeze ize nganena. Bese siyaqhubeka ke sayixoxela. Right. Ngicela ukuthi nisondezeleni i-gift yethu. Ziyakhala manje. Usondezele Sipho usibhenga la. Ngicela niphendukeni, dadewethu ahlale ngale, umfowethu ahlala ngala. Yini wabamba ngezandla? Alright? Samsang konje njani? Alright. Ubani dadewethu ungena manje? Usilila. Sli. Ngiyazana kanjani? Uma ingane yami. Oh. Okay, mawubhekile sikuphi isizathu sokuthi abhalele lolu hlelo lithi umfunani umntwana? Ngokuzicabangela kwakho nje kungani? Yazi ngiyafisa ukuzwa kuyaphi ndoda uma ngicabanga mina shuthi ingenxa izinto ade ngaphansi kwethu babili. Yabo njami ifike endlini sixabana. Yabo mengivashele asawazi ngisho nokuthi sibuye ngisho nani movie ke ukuthi sijabulise noma sikhiphe endaweni ethizeni uhleze ngicabangela phambili angisakutholi ukuthula lokho engiba nakho mina engidinga futhi njengomuntu wesilisa. Okay. Yini wena ngathi wena lo yenza edala ukuthi kungabe khona ukuthula because I'm sure awushelanga umuntu ohlanyayo ngekhanda ongavezana suwakuthethise ungenza ngalutho wena. So wena bewenzani wena? Yento engixakana. Into ebesixabanisa kakhulu bekuudaba umalana ingane nanokuthi angithembi ukuthi ngomuntu responsible izinto ayishoyo yena ukuthi angekho responsible mina ngisiqinise angisiyindoda enough ukuthi ngondla ingane yini lokhu nani. Angikwazi ukuthi mina ngoba phela iminyaka isangivuma ngisamncane kusamele ngithi nami ngibe nasikhathi sami nami sokuyijabulisa yabo nje mina Uwedwa. Yeah. Uma ufuna ukujabulisa wedwa wabe ungahlala ube single ke uzijabulele wedwa ke. Inkinga ngoba sekukhona ingane. Unengane abantu? Uthe mina unayo umuntu othandana naye. Kade sikhuluma Awunangane, awunamuntu wena. Ufihla ingane abantu? Bese ngafi isikhathi sokuthi uyazi. Kanjani? Kahle. Sli, ngicela ukuchaza ukuthi kungani ubhalele kuhlelo. Buze noma yini ufisa ukuyibuza naba la abekho ku TV bala phambi kwakho. Ngibhalele le hlelo lo ngoba nginenkinga nomuntu wami. Kade sihlala naye kahle, kumnandi sihlala kahle ngamitha ingane useyangixoxa usethi angibuyele ekhaya ngihambe ngikhulisa ingane. Mengimvakashela ngithi ngene efonini yakhe ngibona igama elibhaliwe Ayanda wase wafaka uheart. Ngiyambuza ukuthi ubalo. Uyaphika. Samsung umqosheleni. Ekhulumeni iqiniso ukuthi bekungconywana makuthi yena izinto bezohamba kubo kade ingane yabo bengesilokho esadlala umerry-go-round sokisana semakliniki kanti uyazi uvele nawo nabantu abakubo bazokwazi ukumsiza yabo ngoba nami ngisadinga isikhathi sokuthi ngikwazi ukwelelwa kahle ukuthi ngibe ubaba oqotho. Ngicela ukubuza kubala. Ayanda. Ni yini naye? Umele umbuzo. Siyathandana.
Thandana. Mina nawe siyathandana. right, ngiyakubuza. Thatha ifoni ngayivula ifoni ngabona igama la Ayanda ngakubuza waphika. Ngayisasikhathi bingajulile. Nawe bungicabanga into engekho. Beyicabanga into engekho kanjani? Yazi mfethu, mfethu uyangixaka mfethu, uyangixaka. Ngihleli mina ngilinde wena la kantweni busy. Nanokuthi ungixoshelani? Awungixoshelani ngempela ekini. Ngoba sahleli kamnandi. Phela ngithi mina ngifuna ingane ikwazi ukuzoba nekhaya right. Yazi ukuthi vele buzokhulisa noma wakhe ingane. Mina ngeke ngibuye late emsebenzini. Kade ngamithi somaye noma ngamithi so wena. Nami phela ngizoba responsible ngizoba khona empilweni yengane. Ngathi kuwena futhi ungafuna ukuthi ngizoyibona kini. Uzoyibona kanjani ingane seloko wagcina last year ukuyondla ingane? Uzoyibona kanjani? Uzoyibona Awondle kanti futhi. Yazi uyangixaka mina, yazi uyangixaka ngempela. Engawusho ukuthi inkinga ngine-vision la yabo. Manje yena akayiboni lento engiyibonayo. Yonke le mali le engimele abade ngiyondla ngayo ingane ngisabeke kwami kwi-savings account yabo. Buyibekele. Ngifuna sithole indawo engcono ngikathela ukuhlala pha. Lo sisi lona uyena lo busy edlala naye. Ngangibizi ngolo sisi. Wena ungamjwayeli kahle. Angibizi ngolo sisi. Ngangibizi ngalo sisi. Ngangibizi ngalo sisi. Yes. Ngangibizi ngalo sisi. Ngangibizi ngalo sisi. Umushola. Bona bambile na ujwayela kabi na abantu. Ujwayela kabi abantu. Ozala. Ozala abantu. Ujwayela kabi na. Ozala. Sumo. Usungibambe Sumo. Ngicela sizame ukukhuluma naye. ngiyacela ngimjwayela kabi nini noba uthu. Ngijwayela kabi. Ngicela sizame ukukhulumisana kahle. Ayikho into engizoyikhuluma mina. Ayikho into engizoyikhuluma. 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 Thamsanqa. Wena usijwayela kabi. Wena usijwayela kabi wena. Yabo nje. Ubalekelani? Yabo imabo yabo into Nisimambelani vele. Angithi uyabathanda boba uthu. Fihla ingane wena. Angithi uyababa. Yonke umuntu angafihla ingane abantu. Lale ngisazokwazi ukuthi ukhona ingane. Nini? Isikhathi Yebo mina ngisaqoqa uyabaleka. mina nasazana akaphi. Just phela neyami ungayifihla nje ukwazi ukufihla yakhe. Ngidake mina ngeke manje. ngifihle ingane. Ngidekile nje ngiphele enyama. Fihlelani ingane wandile. Fihlelani ingane wandile. Yimi kuzoqhubeka ingane nami kuwazi ukuthi ngingane. Fihlelani ingane wandile. Manje kufanele ingane uyifihle ukuze uzokwazi ukuqhubeka naye. Cha bengifihleli ingane. Yazi ukuthi i-internet ayikhohlwa. Ngelinye ilanga ingane yokhula iyibuke le video le ukuthi wena awufihlile kumuntu wakho omusha. Futhi ngoba ingane engondliwa ubhizi unikana nosisi imali. Angimniki imali ngangangimali. Awu. Khumula nalo. Awu lehlezi ngida njalo. Khumula nophaqa. Khumula nophaqa imali yane. Khumula. Imehlisa umoya. Wathenga wena uphaka. Yebo wathenga. Ngicela ukhumule umnike ngoba ufuna uphaqa bakhe. Nale jacket. Ukhumula na umnike. Khumula umnike Ufuna nawe. izathulo zakhe. Khumula umnike. Ngijwayela kabi. Kodwa yabo into engisho. Wena uyangijwayela. Akwazi ukucommunicate nomuntu. Okay. Manje mina ngibuya nayo yonke lento nimebuya endlini. Hayibo. Mina Akekho happy. Yini edala ukuthi angabi happy? Angisho wena wenza izinto ezingamjabulisi. Fanele enze njani? yena uyazenza izinto ezingijabulisayo. Okay, wena ubhalile kuhlela. Cha ibhala ngokuhlela. Wake wakhuluma nami? Ngoba ngiyindoda mina. Wakhuluma nami? Oho, amadoda abhalile kuhlela. Wakhuluma nami? Wakhuluma nami uthi unenkinga nami? Bese wenza lento esenzayo. Awukwazi ukucommunicate wena uvedana uexplode engathi ibhomu ucathi udlala wrestling njengoba ulokhu wenza la ufuna ububhathisa. Cha, ngifuna Imaphi ukubhathisa ufuna ukuthi ukuwa uyangijwayela, ukuthi uyangijwayela wena. Ngijwayela sikaqedi ngitshela, sikaqedi. Ngempela. Sikaqedi ngisazophuma la. Wehlisa umoya. Samthanda ke wandile. Samthanda. Uthani? Musukleba sonke la. Musukleba. Khuluma. Samthanda. Cha bengajabulile sekudlula inyanga singajabulanga. Yabo.
Phofunani la ebangakuthandi. Eba ngizwa ngiphendula. Ubhaleleni pho la yena. Uyena. Mina ngibhalelela ngoba ngifuna ukwazi. Angithi uhleze Sini phika. mina bengazi ukuthi unengane lo muntu. Hleze phika. Njalo ngiyambuza khona umuntu ejola naye. Cha, ubapha uAyanda lo faka uHathi uyaphika. Ngicela qala phansi ungiphindele impendulo yakho. Ukubuza ukuthi usamthanda yini? Wathini wena? Ngithe Usamthanda yini na? imana. Waya kuthatha iminyaka u6 uphendula. Umbuzo owodwa. Okay, kunzima ukuphendula ne? Okay, so impendulo kwawena lo ukuthi kube nzima ukuphendula because if ubusamthanda ubuzovela uthi yebo. So njengoba ucabanga ngani kanje okusho ukuthi kungenzeka ukuthi awusathanda ukuba naye noma awusamthandi. So meko ukuthi uyakwazi ukwenza kanje mawubuza umbuzo bungaveli ngani uqeda irelationship ke uqhubeke noAyanda ku right ngoba phela yena usilisa usahlele azi ukuthi uselinde wena ulinde wena wamxosha uqala and mekuvashele ufica ukuthi ifoni yakhe ibusy. So bungaveli ngani ke uqede irelationship yonke into icace mase uqhubekana nempilo yakho ke. Washo lokho umqambela amanga wenze ngathi uyamthanda ekubeni ubusy. Inkinga umoya ngane yami lo. So uma ingane yakho kufanele uhlale kunzima umtshela ukuthi awusamthandi ngoba nakhe nengane nawe mase lokho umenza isilima ke. Awusheshe ukhulume, sheshisa ukhulume, masulo uthithiza la. Ungijwayela kabi. Uyazi ukuthi mase uhamba ekhaya zama ngenyawo. Na le jacket ayigqokile yami. Le jacket ayigqokile yami. Ngabe andakini yaba ayigqokile. Hlekani. Samsanga ngicela usuku ngithatha umuntu wakho uphume naye. Sacela bandle ungikhumulele ijacket. Ungikhumulele leyo jacket. Jacket azoyithola. Ngiyahamba. Oh wow. Muka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi siphethe ngani sila ngenxa yamanga. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, share ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Is there black